Sale beshaqekile abantu ngesikhathi kusabalala ividiyo yendlondlo yamanzi ichaza mayelana nesehlo-ke noma-ke nezinto ezizokwenzeka. Sawubona kuvena ngoba lafuna khona lo musa njengamanje ubingelela uyena mathanda gcosi intombi zomqamela mehlaka abanye baqhubuna mathi wazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha ngizokulungela upress subscribe button nazisho ukuthi uyalike kuze njalo mase kufala amavidiyo kube wena oqala othola i-notification ungakhohlwa ukusubscribe. Nganasekhaya ngicela ukuthi le video uyilalele uze iphele ebese uyaphawula ngayo. Indlondlo yamanzi iveze okushaqise abantu abaningi yaseke isho ukuthi yona kahle kahle kule video ikhuluma nomuntu ngawani kukwena ukuthi uyayikholwa noma awuyikholwa. Kodwa-ke ibe nesibonakaliso ekuyisona esinyakazise iNingizimu Afrika futhi abantu bakhuluma baveza imibono yabo ehlukahlukene. Abantu-ke abanye baveze ukungenami ngenkulumo yakhe noma-ke baveze isayidi lokuthi khona abantu abeyayo noma-ke khona abantu aqondisa kubona. Kodwa-ke yasisho cha kukwena ukuthi le video uyayithatha noma uyayiyeka. Fisa ukusho ukuthi-ke unenhlahla uma ngabe ulalele le video noma-ke uthi-ke wathola le video salisa uyilalela iphele ebese uyaphawula mayelana nalolu daba. Asibingelele uma wase-South Africa le message kubaluleke kakhulu ukuthi uyizwe, kubaluleke ngendlela emangalisayo. Thangini ngibe nesibonakaliso ngathi ngiphezulu entabeni. Uma ngiphezulu entabeni kuqhamuka nje umuntu uthi tshela isizwe ukuthi kusazoba bomvu. Usho nje kanjalo yaseyanyamalala. Thina abantu bamoya sakwazi uku-interpreta lokho. Umbala obomvu akusiwo umbala omuhle. Usho ingozi. Uyekho umuntu ongawazi umbala obomvu ukuthi kuthiwa danger, gevaar nge-Afrikaans. Sazi-ke izizathu angisazi. Nginezinto engi-assume-ayo ukuthi kungenzeka ukuthi yize idala ukuthi kube noswazi esoshawa ngalo. Because njengamanje think ixoxa mayixhumayela manje umuntu kumele uyikhulekela yena. Because futhi ngicabanga ukuthi ngisindwe ezinyawo ngoba I think ngibona ama-video aseNewcastle. I think mhlawumbe into ayizona noma iyakuthanga engathathe nekhukhula. So imqondweni yami I was like mhlawumbe sekuqale khona lokho uyabo, but anginayo isho ukuthi yikho yini futhi ama-video anginayo isho mhlawumbe ama-video akudala yini mhlawumbe ngingaconfirm nini ukuthi into yanini kodwa abashonga indawo bathe nje South Africa yonke. Basi nje into engayisho ngathi mina mhlawumbe ngokucabanga kwami icasula uNkulunkulu kakhulu ukuthi most of abantu aba-powerful bathwele. Ngiyabona nje kade nginye impophoma osibili impophoma ngiyakuyona e-Adams. Uma ngifika laphana abantu bafica khona bakhala ngento eyodwa. Kufika inyanga laphana ifike ithwale lapha e-Adams kule mpophoma yakhona. Kuthiwa nje kunomunye umfana nje angazi ufike nezikhabe ey'ngaka ngazi na mhlawumbe eziwu-20 ufike ehlabe khona phakathi emanzini echitha igazi. La manzi ayaphuza nje lezansi ngoba ehamba eseculator nje azongena phakathi olwandle. Angithi siyazenzela angithi umhlaba wethu lo enelani umphakathi niyathula niyibuke leyo nto. Indawo enamakhosi, indawo eney'nduna, endangazi labafana wayini basabala abafana abancane because but into engisho ukuthi kunabantu abazolimala belimalele amacala abanye abantu. And let's not forget amakhosi, lamakhosi ahleze ey'hlalweni ngongemthetho asebenzisa imithi lemnyama lengcolile ngoba afuna ukuphatha. Lezo hlalo bayazi nabakuzona ezabo, lezo hlalo zinabanikazi and laba abanikazi if sebephunyukile ngoba in order for you ukuze ihlalo sithathe kumele uhambe uyobopha lo muntu lo umnikazi wesihlalo umenze ukuthi emphathe wena ngongemthetho. Ucabanga ukuthi umephunyuka uzokwenza njani? Uzokuphuma nje bese ke yaxhawula vele kuzoba khona iy'khukhula kube khona iy'phepho nayo yonke lento leyo. So it's unfortunate ukuthi manje akaze kufike ukuthi kuthiwa mhlawumbe kuthiwa Ndlondlo gibela intaba ndoda noma hamba emanzini hamba ukhulekela nalo ulaka oluzayo olukanje as usual. But manje the difference ukuthi uyatshelwa nje umuntu mekutshela ufike ithi lalela wena mfana wena wentshebe ngithi mina kuwe kuney'khukhula eyizayo la tshela abantu. Uyabona lo muntu uthi akasho ukuthi hamba ulungisa kanje. So engakusho manje mina ngidlulisa nje imessage ukuthi ufuna ukuyikhona noma ufuna ukuyikhola okwakho lokho. Ukuthi ufuna uku-include unakhuzana amakhosi amanye akhona noma ufuna ukwenza okwakho lokho. Kodwa mina ngithi mina le ibhekene nawe nje zithandazele wena. Because angazi uzokwenzeka nini izathu futhi angisazi. Futhi ngisho kuthiwa ngiyasazi nina natelela nina niyisa nina anina anikholelwa omunye umuntu uthi unamandla. Nikholelwa ukuthi umuntu onamandla nina ilabantu beni laba ninikholelwa kubona. So what's the point of
assisting the nation if abantu vele bezohlezi bethuka njalo. Kancane nothola ivideo yami uthola ukuthi thola abantu bahlezi bethi ngithwele, uyabona? I know kuba nama-discussion abantu behlala emsebenzini noma kephi emphakathini, omunye uthi ngithwele, omunye uthi angithwele, but this is not about me. This is about you guys ekuthenini sekumele nikhuleke manje. And mina nje I suggest ukuthi nangaphandle kwale situation le yenzakalayo, uma uthandaza awuthaze uNkulunkulu ngqo manje. Akuyibeke eceleni indaba yamakhosi. Ibeke eceleni nje. And thank me later. uNkulunkulu nje umqonde. Just uNkulunkulu ngiyakuhlonipha, ngiyakukhothamela. Futhi wena umuntu owangidala. Lekho umuntu onamandla ngaphe kwami. Kodwa manje mina ngicela ukukhuluma nawe ngqo. Uma kuwukuthi labantu laba benza ukubi, sicela usivezele bona ebusuku. Uma ukuthi kunabantu abaziphatha imandla abasiphethe, abaphambi kwethu, baphezu kwethu, and balaphana ngokungemthetho, sicela usivezele ngoba sifuna ukuya phambili thina, sifuna ukuya emuva. Uma kunabantu abasebenzisela imithi ukuze silandele bona ngokungemthetho, sicela usivezele. Ngicabanga ukuthi mhlambe nale trend ekhona njengamanje ye-gender based violence, I think izizwe lezo mhlambe engasolva imikhuleko ngoba okwamanje umlomo ngeke. Mina ngikholelwa ukuthi nje umkhuleko. So ngihlezi ngisho ngithi mina amakhosi angempela, abantu abanamandla ngempela yini la benila ku TikTok ku Facebook. Wena nje uyibuka le video commentayo manje. Yini abantu abanamandla. You just have to believe. Futhi nje wena emphakathini wakini uthi mhlawumbe umphakathini mhlawumbe niba 100 awukhulekele nje wena. And uzolibona ushintsho and not praise yourself bese nje ushona phansi nje. Uphinde futhi makukhona okunye, uyabo. So mhlawumbe umphakathi wakini uyophiliswa wena. Yebo ngaphandle ukuthi mhlawumbe uzokhulela kwabanye abantu. Qala ngawe kuqala ngoba akekho umuntu ongenawo amandla, uyabo. So leyo message nje ngifuna ukuyidlulisa. Hey, ixoxa mayixhumela manje ngoba nami cha akukho amanzi engizoya kuwo futhi ayikho into engizoya kuyo ngithi mhlawumbe ngokhuleka lento le. Mina nginelizini eziyi1 niyadelela. Animazi omunye umuntu nina and niyathukana futhi ninjalo, uyabo. So nami ngizokhulekela mina nezingane zami nomndeni wami, uyabo. So yeah, ningancenganeni bafethu. Hayi Ndlovu siyacela. Basi nje ngifaka futhi into engavimbeka la. If you guys can take it serious. And futhi if usubonisiwe nawe umuntu kamoya, just share. Ngifaka ukuthi ivideo yakho izuba nama-views. As long as it's there, it will make a difference because someone will save it and repost it. And sonke sizokhuluma into in sense and people will take it serious because unomuntu ongibukayo nje manje ukuthi nangi lo shaya lo. Nangi lo shaya baphethe. Awubuke la TikTok bangana nato abamfollower na Facebook. Bezwa ngaye. Baphethe kamfana. Yabo. So but uma sibaningi mhlawumbe uzoshatha serious lo muntu leyo. But ke short left